Bavezela amaphupho amama awu baba azozafezela amaphupho baba, oh baba. Nkosi, yini kwenze njani? Hawu Nkosi, sewenze njani kanti manje? Ezami, ngicela ulalele la. Uyabona lokho esikuhlangana sayo kumele nje kuphele. Kanjani manje? Ah. Hawu, kanjani ini? Ah, Zama, awukahle. Ngithi uyithandile nje. Yeah, ngithandile, just that mina ngiyajola futhi nawe uyakwazi lokho. Nkosi, yafuka ungibona ngihlanyana. Zama, uAmahle ngiyamthanda futhi nawe uyangithanda. And ngiyathemba ukuthi angeke ajabulele ukusibona senza lento esiyenzayo. Kumele sihlukane nalento esiyenzayo. Nkosi, ngathi uyakhohlwa ukuthi ubani wangishela. Wangithembisa ukuthi mina nawe soze sihlukane. And nawe uyazi ukuthi ngiyakuthanda. And futhi kahle kahle siyathandana. Siyathandana mina nawe. Siyathandana. Mina nawe siyathandana. Yes. Hayi, Mina kahle. nawe. Mina Siyathandana. Ebhuti. Mina nawe siyathandana. Amnandi. Ngicela ungiphendule. Zama, mina nawe sithandana ini? Siyathandana mina nawe. Ngiphendule lo mbuzo. Nkosi, Buka, ngicela ungilalele Zama. Hlukana nami no-Amahle, sithandane kahle ngokuthula. Ngiyakucela. Ngiyacela. Uyangilinga wena. Okay, anake ngivume mina. Okay. Angithi ngiyakutshela ukuthi hlukana Ngithi nami. okay. Shukuthi wena no-Amahle. Yiphi ungayizwa? Shukuthi wena no-Amahle anikufuni ukuthula. Uyazikhethela-ke. Ezama, ngicabanga ukuthi uyaphi Zama. Usakhuluma nawe. Ngiyakho si. Angaqedi ukukhuluma nawe nje. Ezama. Angidedela. Jwayela uZama. Phela yabona inkosi wakho. Bayakuthanda futhi mangithethile. Ambhaca lapha eqabulana noZama umngane wakho. Suyabheda wena manje, ukhulumani? Ukhuluma ngani? Cela uphume endaweni ongazazi. Phuma nje. Hayi kodwa kulungile. Kulungile. Kodwa ngifuna uyazi ukuthi yabo abantu obathandayo abakuthandi futhi badlala nawe. Bese kuba yilaba bona abakuthandayo. Wena ubathanda udlala ngabo. Iyaphi inkulumo yakho? Hayi ngisho ngoba inkosi. Yabo inkosi. Ubona qabulana nawe lo uZama. Yabo. Uyabheda wena manje, ukhuluma ngani? Qinisile. Okay, hayi akunankinga kodwa uthi ngihambe kulungile. Sale kahle. Hayibo. Nkosi. Hayibo. Nkosi nozama. Hayi ayikho. Ayikho impela. Kusaveli nami nyani ngizohlala naye. Hawu, awungena nge. Sawubona Dubuzani. Hello Zama, njani? Ngiyaphila, unjani? Manje athi nje akho right. Like nje kunento engifuna ukubuza yona, yabo nginembuzo. Nkosi yami. Hayi ke ntombazane, mina ngikhathalile le mibuzo yakho. Yo, ayi yona njalo uyabuza, ayi yena seni-right ayi. Konjalo. Angithi uyaphendula nje, like it's nothing serious. Angisingumngani wami, we're best friends. Oh yes, best friends for life. Oh, konje. Okay, nawe ngicela ukwazi ngalo guy wakho njani. Zama, Yini ofuna ukuyazi ngo-guy wami? Yonke into nje, like everything. Ukuthi like unjani, umuntu onjani nje. Okay. Usane ligama lakhe. And u-guy, yeah, ungahlala hlali la, I guess. Yeah, ahlala hlali la around. Ayi, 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 nawe. Ima kancane, ayikho into bese ngifuna ukuyenza le mibuzo yakho. Ngiphathisana. Hayi, iyagulisana. Ngeke. Futhi hayi, futhi before nje ngenza izinto, asambe besidlala nabanye abantu nabo. Asambe. Okay, sambeni. Hayi, shuthi ngizofake namhlanje ngibona wena futhi. Hayi mfethu. Amahle phela mfethu. Bayithathe kahle ntombi, kahle kahle vele bengifuna ukukhuluma nawe. Mhlawumbe nomdali vele uyosihlanganisa nje. Mdali. Sure. Mdali. Yabo, kade ngithandaza ukuthi izinto ezikanje zenzeke empilweni yami. And manje ngiyabona ukuthi zenzeka, sekushoda nje wena ukuthi correspond nalento. Yabo, uma ungangilaleli, ngeke lo suku lwanamhlanje unga-understand ukuthi ngithi. Ngilalele nje. Nkosi. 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 Nkosi ngiyacela. Lento oyibonile akusiyo. Akusiyo lento engiyibonile. Uzama ukuthini? Mamela. Cela uhlukane nami phansi. Sizwana, uhlukane nje nami. Nkosi ima, ima. Wenzani umngane wami? Eh? Wenzani, wenzani? Hayi. Angazi mina ukuthi ukhuluma ngani. Mina Amahle angazi ukuthi ukhuluma ngani, angazi. Oh, wazi. Ya, angazi. Mamela, mamela ke, mamela. Ayikho into engihlanganisa noZama. And njengoba sengikubonile wona lapha sofuna ukushift ibhizi. Ayikho into engihlanganisa noZama, angeke ngikujolele nomngane wami. Okay. Ngitshengise. Ngaphandle kwakho, ntombi.